Alright, ngokukhulu ithobo okuhambelana nenhlonipho igama lami ngingusiyabonga ngiwakwaMpungose sifisa ukukuthulela uhlelo olusha oluthi Know Your Leader la sisuke sifisa khona ukuthi wazi umholi. Program ke inenhloso zayo nje ezihlukile kakhulu ayihlangene nendaba yezepolitiki ayihlangene nezinto eziningi but ikhuluma noma representa umuntu osuke esekhoneni ehleli from the streets osho ukuthi ngiyavota or else ngiyilunga lomphakathi ngiyafisa ukuba nencazelo ngoba ziningi kakhulu izinto imphakathi osho ukuthi ayichazeleki kuzona sokubalekile ukuthi silanda abantu abangabaholi sofinyelela yonke indawo siyofika ngisho esontweni lakho sizwe nje ngomholi ukuthi mholi esontweni ukuthi nokuthi kuhamba kangakanani namhlanje kuyintokozo ke kuthina ukuthi sikuthulele lolu hlelo. I'm joined by insizwa yangakithi endaweni yasemngeni igama lakhe uSizwe Sokhela ngazi ukuthi ngizomgqokisa ziphi igqoko ke isikathisha because ukumazi njengothisha esikhathini edlulileyo ngiphinde ngimazi njengomholi wezepolitiki ngiphinde ngimazi futhi njengomeya oke wabumeya endaweni yasemngeni sicela ukubingelela Bob Sokhela. Angibingelele mfowethu mfowethu imbongi yangakithi la emngeni cha asibingelele kuwena sibingelele nakubabukeli mfowethu ngiyazi ike kwasuka omkhulu umsindo lapha enkundleni zokuxhumana ama1000 abantu ethi mbuze Mpungose ukuthi yini enikwazile ukuyenza kwathi uKonoze wathi ayi ngiyasola ume usayoyidownload i-answer bakuvela ilokhuzana i-video but ke mfowethu konke lapho sogcina sikwazile ukuhamba sifike siyabonga ukuthi ukwazile ukuthi usimukele isimemo sethu hlelo lethu namhlanje kusekuthenini khona into esizothi masicela ukubuza yona mawungayazi angiyazi mawuzokwazi ukuyiphendula ngiyakwazi ukuyiphendula kanjalo nje uvumelekile ukwenza kanjalo because ayinakho okunye ongale and into engenza ngijoyine kakhulu lolu hlelo labo ayazama ukuthanda ezepolitiki ngabona ukuthi ayosokela bakushiyulele ngathi endleleni ngathi akuphumi nabanikazi bayo so wami mina umsebenzi ke ngimjita ngintwana nje mfethu representa umjita nomama waselokishini ongazi uSokhela ubani uqhamukaphi uzalwe kuphi ayisekhulela kuphi. Okay no angibonge siyabonga igama lami nguSizwe Sokhela ngizalelwe khona la eHowick emaplazini aseKakloof alright eplazini elibizwa ngokuthi kaGayi uTrianda Farm ngesingisi so ngikhulele khona ke ngafunda khona ngasebenza khona futhi eplazini ngisemncane ifundo zami ke zase high school ngizenze la eHowick eNjoloba alright yeah alright and then nakho ke thina uhlangothi esilazi kakhulu mina mangizokhulumela mina ngiyakwazi uthisha but esilwazi kakhulu ezepolitiki yini ekulidele kwezombusazwe ngoba ikhonhloso ngqangale show but bengenza siqala sibanike ibackground ukuthi yini ekulida kwezombusazwe ungene kanjani walida kuphi nakuphi mawusithatha usibeka. Okay no angibonge mina ngikhulele emaplazini ngesikhathi sakudala impela alright ubaba ube drive ukalaganda plazini uma esekitchen eseva bona belungu abamhlophe la ebaphakela no ngesikhathi umuntu ekhula ke into eyenzakalile njengoba sikhulele emaplazini iziningi izinto kade zingahambi kahle ngizokutshela nje ngifundisana 3 khona lapha eplazini eTrianda Primary School ngangiphoqelekile ukuthi ngiyosebenza alright kusho bekufanele ekseni njalo ngivuke mhlambe ngabo 5 ngihambe ngiyosenga inkomo zabelungu lapha ya alright ngibela amayashi ngiwawokhise bese ngibuyele ekhaya ngo7 sengiyoqokela manje ukuthi ngiyapi ngiyesikoleni ngiphuthumeke esikoleni ntambama futhi ngo2 ngizophuma esikoleni ngiphuthume khona emsebenzini so ke nokubuka ke nje inhlalo ke wena siyabonga yabahlali basemaplazini kumenza umuntu a develop into ethi hey angeke ngikwazi ukuphila ngaphansi kwale system noma le system ekhona la iyukucindezeleka kwabantu abamnyama base. Usuyibona kanjani ngoba mawukhulela endaweni size ngixolisa ukuphula uma ukhula endaweni uyacompare into ukuthi hawu mangivakashela edolobheni abantu bakhona abaphila ngande yini esikwenza ubone kunomehluko ngoba mawukhulela emaplazini throughout yona indlela okumele ucabanga ukuthi kwenzeka kanjani. Yeah into one njengisho ukuthi bese nokucindezeleka yabo uthi phuma esikoleni lapha ya umlungu kwesinye isikhathi
uyaphuma wena ulambile uthi uyodla ekhaya ntambama ngoba isikole besiqhelile nekhaya umuntu ungavela kuthatha kugibelise elokhuze nevenini eyohlola amasimu ufuna uhamba umvulela wonke amasimu lawo awusaye ekhaya ulambile mase eqedile futhi uyokushiya kuleyo nsimu la kushiya kuyona ahambele so ke noma bengingaboni kakhulu kwezinye indawo ukuthi kuphilwa kanjani kodwa beyikhona kumina lento ukuthi ayi lempilo le akuyona impilo mubuka indlela nje siphila ngayo yagcina idevelopikile lento yami yokuthi ngeke ngikwazi mina ukusebenza kanje emaplazini engathi ngingafunda ukuze ngiphume kulempilo so ke iyona ke into le eyenza ukuthi ke ngiqale ngithi hayi mhlawumbe angilwe nale system okay ukuqala kwami nje ukulwa naye ngizovela ngingene kuyona asikhambe ngithema ngabe ngiphuma ngiqeda standard 10 enjoloba ngenhlanhla ngase ngithola isikhala sokuyofundisa okay ngingakaze ngiyoba ngiyoqeqeshela ukufundisa ngesimo sokuthi ke umuntu wayebonakala ngathi wayegudi kulento ye-accounting ma uncorrect man wrong ngiyangizwa kunegama lithi ukuphipitha yakwakuphiphithi yes so ke now ngokubuka ke manje ukuthi hayibo zonke indawo sinogesi okay thina sinawo ugesi emaplazini and sesiyaqala manje siyabona ukuthi hayibo sesike sibizwe nasema komasipala sibizwe kuthiwa kunemhlangano ukuzothulwa intuthuko mase sithi sibheka ngakwelethe iside ayikho intuthuko sure so lokho kwangenza ke ngaqala ukubona ukuthi no khona into wrong because umuntu uyakhuluma nabaphethe kamasipala ngaleso sikhathi ne leadership bakutshela nje ukuthi hayi wena sokhela indawo zenu ama private owned properties asikwazi ukuyofaka intuthuko sure so ke kwase kungenza lokho ngithi hayi ingeke akufanele ngakunjalo nathi sivikele umthetho sisekelo ofanayo na wonke umuntu asikwazi ukunganawo amanzi siphuze nenkomo asikwazi futhi ukuthi singabi nawo ugesi abantu bonke benogesi so ngibese ngiqala ukuthi ngiqale khona iNPO engake ngayisungula eyayibizwa ngokuthi uSkaso ekwaku usithuthuka sonke ka Kloof Surrounding Organizations ngayiregister ngase ngithatha emaplazini ngihambe ngithatha abafethu engangibabona ukuthi singakwazi ukusebenzisana nabo saqala senza ke lento yokukhankasela ukuthi manje asilwe nesystem le ngoba yayibonakala ukuthi ayikho right ngokubona ke manje ukuthi ukuyilwa lento ngeNPO noma le ngeNGO le ekhona akusisi kahle phambili mhlambe mengibuka kuma political organizations ngiyabuka ukuthi uma ngiwabuka wonke iANC icishe isupport lombono nathi sinawo ukuthi akufanele ngabantu abamnyama bacindezelekile especially thina la sasikhona so ke that is when ke nga decide ukuthi ngijoyineke ngangisemncane ngangijoyina iANC Youth League yonke ke indawo ngangihamba kuyona kwiANC ngangihamba ngiraise lento ukuthi hayi akukuhle ngalanga kuthini sicela ukuthi ngingangenelele emva kwaloko ngibese ngiba imember ye ward committee so ke futhi nakhona ngingena ngoba sinokuvumelana ukuthi hayi ake ngiyoyilwa kamasipala manje lento kulezi inhlake so bani bakhethayo lapho umphakathi wangasekhaya uyangiraise ukuthi uma ngingaphinde nje ngoba lo hlelo vele ngiyayibuka ithanda ukuthi masikhathi senze interview ngizenze lelo mangabuyela khona bangakhona abantu abasho ukuthi hayi lapha emphakathini nathi samkhetha ngempela lo muntu ngoba sasimbona amava akhe hayi baningi kakhulu ngoba nje igenge eningi angithi ngiqale ngenze NGO ngahlanganisa abantu sahambe singena ke imizi yabelungu sibasilwa nalento yokuthi cha sifuna ugesi hayi kungalungi kwagcina kufika lento yokuthi hayi sesiyakwazi ukungena kuma ward committees hayi bangikhetha ke through ukubona ukuthi indlela engisebenza ngayo injani ngagcina sengiyimember ke ward committee sengiwa raise khona ama issues nakhona ngafike ngaba nenkulu ingqinamba ngoba umuntu uyayiraise issue kuthiwa hayi ngeke it's a privately owned land so umasipala ukwazi ukungenelela iqale lapho ke into yami ke yokuthi ngiye phambili ngazi noma ke hayi vele sofinqa kodwa nje ngiyathanda nje lisihamba ngayo ukuze ngithi mangibuza imibuzo sengiyibuza ngiyasazi isekelo salezi zinto okhuluma ngayo and then wasuthi indlela ke benilwa ngazo nabelungu indlela nje mhlawumbe ungangenzela nje ama scenarios ambalwa yegame ukuthi sake senza ukuthi ngesikhathi sokuthi yipi indlela enadade nilwa nayo ngabelunga leso sikhathi bekunzima ngakuthina ngoba ngiyazi nina la elokishini
uma nithi nazi abalaza nisho ukuthi nanilwa ne-IFP ngesikhathi kuliwa yabo zonke lezo but thina besilwa ngqona belungu yeah bekuba nekhathi la ke siconfrontana khona phela kuliwe qobo kanjani like uphatha ukuqhwashwa noma kuyajijela ukhandela isithombe yes no ake ngikunikeze scenario nje eyodwa kunesikhathi la kwakuyisonto nje khona sihleli sabafana emakhaya sihleli ngathi sazoba nomhlangano kunomuzi owawile umama wakhona evuselela sebekhandile sebeshayelile ixhobo yonke lento ukuthi bakhande lo muzi kwavele kwafika umnini weplaza ephethe uMaskembe kwafika isika yonke leya yini yena personal wangena emzini nomunzi noSkembe wasika wayiwisa yonke into ayila waqala khona ukuthi hayi siphuthuma kuyena ke manje hayi kwali wafika wabiza ama security kwakusenama angeke wabiza amagama awu wabiza ama security kwakhishwa ibhamu ke nasekhaya zazikhona ibhamu kwacishe nje kwadudulwana kwayinqaba ngizokubuza imibuzo ngosiphethe la asikho ngisiphethe so kwaliwa impela nje kakhulu ila waqala khona ukubonakala ukuthi hayi lento ithanda ukuthi ibe inkinga kakhulu so ke ngicabanga ukuthi ileyo scenario nje ngifuna ukunika yona ukuthi we highlight ukuthi eyethimpi ibenzima kakhulu because ibiba physical because besahambe singena umuzi indawo umlungu la ekhona bekunama issues sihambe siwa confront and bengilida lapho kuleso simo bethu ngokukhumbula kwami uncorrect mangi fast forward kakhulu kodwa ke ngenzela sisheshe sifinyelele nasezintweni ezinye ezizothinta bengenzela nje ukuthi bathole background ukuthi ubani enginaye uqhamuka kuphi nempilo siya fast forward ngicabanga ukuthi kwakumhla ka 3 August correct mangi wrong 3 August ngonyaka 2016 la engabona khona abantu bephuma ke bevota and then wa electwize umayor angazi noma khona la busafisa ngidlule khona kodwa ngithi ake ngiqale lapho ukuthi ngikukhumbula nje ezumeya and nami kulandele khona kakhulu ngifuna ukuxoxa nawe ekulideni kwakho ezumeya unless kukhona ofisa ungihighlighta kona mina ngicela ukuqala nawe kodwa ngo2016 August 3 kushona ku2021 November 1 mangalenzi iphutha iterm of office yakho okay no mhlambe kubalekile ukuthi before ngifike lapho ngithi ukukunikeza nje intwana ezincane okay ngoba enye into esifike esikholelwe kuyona wrong ukuthi uba ileader and ukwazi ukwenza umehluko emphakathini mawusukhethiwe waba yikhansela noma waba umayor alright mina most of the time ama changes emaplazini engiwenzile ngilider khona bengiwenza outside kuba umayor okay yabo so imize eminingi ekade ixoshwa belungu silwa siyivikela besivikela singenazo ikhundla futhi ayingekho into ethi ngelinye ngobe ngibe ikhansela noma ngobe kube umayor mawuyivikela usho ukuthi wayivikela ndelani nje khona ukuvikela umuntu ngizwile lokho kulwa physically okuvikela nje nakhona ungangibekela ama scenario awuthuni meyodwa no kahle hle angithi umuntu usemuvile useyimember yeward committee kunezinto ezinyasezazi ngokwemthetho yokulawulwa komasipala nendawo yasekuhlaleni so usuyakwazi manje ukuthi mekunenkinga usu involved into zepolitiki usuyakwazi mawunenkinga uzame na ukufonela mhlambe ikhosathu mhlambe uzama ukufonela iANC ukuthi ayinasi sime sesikhona mhlambe iregion ayingenelele because ngikhumbula la ngapha la khona incwadi ngibhalela iregion ngibeka nje ngeenkinga zonke zasemaplazini ngicanga ukuthi umuntu wayesalida kwaku comrade super ngambhalela sibeka nje izikhalo zonke la agcina khona ecela ucomrade uIna Cronje ukuthi azosihlanganisa nabelungu bamaplaza sikwazi ukuthi sixoxisane kuzama ukulungiswa lezi zinto because kwase kubonakala ukuthi isimo sasekuqala ukuthi sibe sibi kakhulu emaplazini so ke ilapho ke umuntu ke eqale khona kakhulukazi uba involved entweni zokudilwa nenkinga zamaplaza and ngibale usukwazi ukuthi umuthi ngizokwenza isibonelo kunomuzi ababexoshwa kuwona so ke kama nesibongo lo muzi manje ngicela ke wona siwaphose ngoba wenza umehluko khona endaba bakhona kumele bayifakaze ikadlamini babehlala eplazini la kaPlayer khona eKatlofu ngoba mina ngazi kwadlamini eplazini la kaPlayer yaqhubeka yes so ngabafica sebehambela beyofuna umuzi
la empophomeni noma semafakatini Okay. kwa ukuthi ke ayi ngabatshela ukuthi hayi no kulungile ngoba bengibizile kulungile ngicela ukuyokhuluma nomnini weplaza Okay. so ke ngahamba ngayo negotiator nomnini weplaza it took isikhathi eside kakhulu mhlambe indaba yadraka kwazi kwaphela mhlambe almost 9 months sesi involve no rural development Yeah. hayi ke sacina siwinile ke lo inkumlungu wabanikeza indawo khona eplazini Alright. waphinde wabakhela namanje nje umuzi wakhona ungasidluli uyobona and imini okade ehlala khona ngesikhathi nguthisha bengisuka esikoleni ngiyonegotiate lapha ya kwagcina bewutholile umhlaba ziningi ngachaza nje ukukhuluma nami ngento yasemaplazini ngisuke ngingazi ukuthi ngizothatha kuphi ngoba kuninga ko kusegazini ngizalelwe khona istruggle sakhona ngisiphilile ngisebenzile khona ngilwelile imindeni eminingi uma nje ungasuye emaplazini ngicane kakhulu amaplaza engingazake ngingene kubona mina bengiya kumlungu ngihamba ngedwa ngiye emzini wakhe ngiyokhuluma naye Okay. athi uyalwa ngimtshela ukuthi hayi umuntu sekusebenzela isikhathi esingakwazi ukwenza 1 no 2 no 3 so alikho iplaza engalihamba akekho umuntu engamlwelanga emaplazini but inkinga zasemaplazini before ngibe umeya okay yes. but inkinga zasemaplazini sekhona kodwa sizoya kuzona zikhona futhi zikhona le ndlela ukuthi mawufika kuzona uncorrect uma ngirong uma ufika kuzona ugcina uthi hayi ngeke yini elwiwe la makubezosho kanje but ke sizoforward ngithatha ke manje from ekubeni umeya bethu before uelethwe as umeya ngoba ngicela uyakhumbula isithethi masiqala lento ngifisa ikhulume nentwana esekhoneni yipi role kameya esemkhandlwini yipi role kamasipala ngoba angifisi uyazogcina ukuthi ngizokujaja ngempela ngento kanti angiyazi ilokho zayo yipi role yameya nomasipala mawuelethwa iziphi izinto owawuthe ufuna ukuyiachieve as umeya wayiachievani ikuphi wabona ukuthi ngeke kuze kwenzeke mhlawumbe nje asiqale sicacise nje kuleli phuzu lokuqala lokuthi yipi role kameya uma imuphi umsebenzi wameya okhona because mina angazi nentwana ehleli lokho ngazi nje imeya hey leyo meya ingazongicangela wenzani umeya umsebenzi kameya okay no mhlambe angiqale before ngiphendule lo mbuzo yeah ngichazela ukuthi uma ubuka mina bengizabalaza ngaphandle ngagcina ngiku-ANC ngagcina ngikhethiwe la emngeni ngaba usihlalo we-sub-region ka-ANC okay sengi too involved manje endabeni zani zenhlangano okay so ngingayiyekile kodwa umzabalazo wasemaplazini so uma ngikhethwa ngibe umeya ukhumbule ukuba umeya khangaza yeah ukhethwa abantu i-leadership iyayihlanganayo igcina ibothi hayi lo sibani singambeka ukuthi akwazi ukulida so nami ke kwabe yisurprise nje ngathola sekuthiwa ke angikwazi ukulida ukhumbule ngangakaze ngibe ikhansela kodwa ngangiyimember ye-ward committee ngu-understand umasipala not at the level of i-council so mengingena ke ngibe umeya kufanele ke manje ngizama ukubuka i-legislation ngifunda umthetho wokuba umeya at the same time ngikwazi uku-addressa ama-problems nama-challenges e-service delivery ngo-5 years fundeni ke kubeni umeya hayi kuningi ufunda umthetho le angithi ngithatha umuntu onjengawo sho akayazi le mawusungena into othe mawuyibuka ngoba thina kuzoba lula nje yeah into engingena engithema ngingena ngiyibuka ngibona ukuthi uma umeya usebenza ngemithetho and zimbalwa izinto ongakwazi ukuzenza uzi-achieve umeya noma ungaphandle because uma ungaphandle wazi umthetho wenza noma yini but musula umthetho wakamasipala mningi kakhulu uthola isuitcase elingaka nje lemithetho kufanele uyifunde uxolisa ukuphula ulimi akuzwani uku-interrupt guest kodwa ngikhumbuza into umbuzo ekuwubhalile ebengithi ngifuna ukubuza wena ukuthi umuntu before akhethwe noma yongena ema-ofisini siba namathemba naye asinikeze ithemba lokuthi bengizathi vele umbuzo bekudraftile ubuza ukuthi yini ifike yenzeke mase kuvalwe umnyango after umgexo nje wafaka umgexo wavala umnyango yini ifike yenzeke besishintshe ngoba i-purpose yami ekulandelela la kule podcast into efanele ukuthi yini masukhethiwe ume uvala umnyango besithiwe lalelake lento obuyikhuluma isasebenzi la sekuzosebenza okunye lokhu kuzokwenzeka kanje ngoba nonke umuntu mangangeni ngicela ungicorrect mangirong kuleyo nonke nikhuluma enye into kodwa kwezinye ikhathi khona esikubonayo sithi akusesikho lokho esikhona kodwa akawukuqhubeke inkinga uma ngabe ungena
ungaphandle awu understand system ukuthi isebenza kanjani. So utshela nje ukuthi umuntu once waba umeya engafika la ekhaya nje mekuthiwa kunenkinga khipha imali esikhukhwini noma unikezwe ikhadi mhlambe noma i-credit card ozothi nje munenkinga bese ekwenzela akunjalo lapha. One umeya akasondele emalini zakamasipala physically. Okay. Mekukhulunywa ngebanking ne-withdrawal zemali nokukhokhelwa kwekweleti nokwenza yonke into umeya akangeni qobo. Yeah. Akangeni akamsondeli umeya emalini zamasipala. Kusho umsebenzi wemeya. Uma umeya udila nento ye-budget. Angithi i-budget yenziwe ephepheni. Okay. Ngikhuluma ngebudget. Umeya uyayilida into ye-budget uyalida imali zakamasipala ephepheni. Okay. Bese ke delegate bese umsebenzi wenziwa uMM. Mekuthiwa nje kunenkampani namhlanje eqashiwe ezokhanda umgaqo. Umeya wagcina nje enza ibudget ethi lo mgaqo sizowenza ngo10 million. Okay. Kwase kuphela lapho. So i-administration will take over. Sekuyibona abazohamba ke bayokwenza wonke ama-SCM processes bakhetha umuntu kubo bonke ababhidile ozogcina ekhanda umgaqo. Umeya akekho uzathola i-report ukuthi hayi usiyabonga uyena owagcina esethole umsebenzi ukuthi akhanda umgaqo. But ngi-confused ngiyabonga ngicane ke ngiyamla siyathi step cause ngempela into eyiningi sungazazi wena ke before ungene lapha yini owawuyicabanga nawe ucabanga njenganami before u-elect uma usufika wafika kunemithetho yimiphi imithetho onesho ukuthi yayingqinda amandla meya ngoba thina mase le image uma upresent soba nomgwaqo la endaweni ukuthi bangasakhandiwe umeya waqamba amanga wathi kuthina soba nomgwaqo emashingeni waphenduliso umeya thina sobuya intambo sidijele kwena so yini wathi makusuyifica kuyashintsha ukuthi umeya akayona lento engicabanga ukuthi uyona ilo sasitshela nje sonke ukuthi mangabe ungena ezumeya uzothi hayi akwakhe umgaqo lapha bese uyakhiwa oqala kwenzeke kanjalo. Ngisho ngawa-identify lo mgaqo ukuthi identify umeya kahle hle. Funa kube nembizo yomphakathi. Umphakathi kusho wona ukuthi sicela ukwakhelwa lo mgaqo. Musu ushila umphakathi kusho ukuthi bese kubuyelwe emuva kuyobhekwa ke ko-draftwa i-IDP ekuyiyona esizosebenza ngayo. Umeya lapho ukhona umeya usekhona lapho ngoba angithi kuseyipaperwork. Okay, yes. Asho kushiya ukuthi nawe uma bese umgaqo uzokhanda emphumeni yabona ngoba sihamba nayo kanjalo ungitshele nala sephuma khona umeya woza sihamba naye nangu khona umphakathi uyayidentify uyena oshoyo ikhethana umgwaqo engenawo umgaqo avenue lo engenawo na okay uyaqeda umeya kuyahanjwa ke nebudget sekuyohlalwa kuyokwakhiwa ibudget kwi-council. Alright. Hayi kuvunyelwana ne-management noma ama-administration isho ukuthi hayi singaba nayo le mali. Kwi-council kukhona wonke ama-political parties. All the political parties are there. Okay. Futhi kuwena ngifuna ukuhambisana useza nami kahle. Nakho ke akhona ama-political parties and wena isikhathi obuphethe ngaso beniphethe i-majority benivume. Alright. Kusho ukuthi kuseyinina enisavumelana kanjalo nakho senihleli e-council phasisa ke manje iyaphasa ibudget nge-majority yamakhansela ayivoteliwe. Ukhumbule uma amakhansela engayivoteli lento ukuthi i-approve umeya ngeke enze lutho akanamandla. Akuphatha ngithi ingakho ngithi kuwena ngihamba nawo kamnandi ngoba niphuma kwi-political party eyodwa kumele niphathe mandate eyodwa ukuthi kwenzeka kanjani. Okay nawo ke siyaphasa. Mike yaphasa i-budget ne-IDP kwaphasa kokubili ngoba i-budget infonywa ye-IDP kwaphasa kokubili kwi-council sesihand over yonke into ku-MM ne-administration yakho ukuthi bayo-implementa ke manje. Alright. Okwethu thina sesizokwenza sekuyi-oversight. Yabo so ke uma beqeda sekufanele lo mgaqo wakhiwe babeka they put ama-SCM processes in place. Agcine eselectiwe usupplier. But umeya akasekho kuyona yonke. Kungenzeka yini ukuthi angayenzi umuntu o-MM kuleso sikhathi? Kungenzeka mengabe ku-MM kuyenzeka nje kuningi kwenzeka. Uthola ukuthi akwenzeki. And then wena ke sicele kwena umgwaqo wembizo. And then mase sesihlangana nawe unayo yini power yokubuya uyokhomba lapha ukuthi hayibo umgwaqo enganguvulile ningiqamisa amanga endaweni ethe kanje. Angithi uMM accounta kumeya. So kufanele umeya njalo ahlale elusile ukuthi uyakheka nomgaqo through ama reports. Naye futhi uma unalo phela ilungelo lokubheka lo mgaqo ukuthi
unjani usuyakhiwa yini ungakhiwa abuye ukuthi kwenze njani mesho ayisenenkinga noma kube nama delays ayikho futhi indlela uma yangenza ngayo ufuna alinde kuze adile nalowo ma issues bese umgaqo ukhana. Okay, ake siye kuzinto manje ezithangible yabo esesizokhuluma ngakho nje straight siye ekuthenini uyangikhumbuza uma uzongikhumbuza into yomgwaqo uma ku5 years wakho ngingaki umgwaqo ekhandile oyakhile ngoba ngihlala endaweni ngenzela ukuthi masibuka nomuntu obukayo la podcast asho ukuthi ngihlala kuona ngempela lo mgwaqo umeya ahlala kuona noma singesi mention nayo ngingaki umgwaqo ikhona yini umgwaqo okhandile ake siqale lapho. No ngesikhathi sethu noma ngesikhathi 2016 to 2021 sikhanda imigaqo ngicabanga ukuthi engaphezulu kwa50 plus or minus 50 ikhona mhlawumbe ungangimentionelayo namagama noma ngibone nipheliphethe namabhuku la ukuthi ukuze nje ngikwazi ukufunda mhlawumbe mangiselecte emibili emithathu umphakathi ungivakazela ukuthi uqinisile mayithi ukhanda imigwaqo yaphezulu kwa50 engakanani mhlawumbe le mgwaqo ibihlukana ke siyabonga ngoba omunye umgaqo ububa mude omunye mhlambe mfushane. Okay, so but ke ngokuthi sinayo information okay and izinto siyasithi mhlawumbe umphakathi kubalekile uzazi sine website. Okay, siphinde thina ngesikhathi siqala ukuthi singene sa developer le document le. Okay, Umngeni Times la sibhala khona yonke into esiyenzayo ezumasipala kodwa okay over and above iwebsite kamasipala, over and above uFacebook page la masipala, okay over and above imbizo esiba nazo siye emphakathini. Leli phepha bilibhalwa ngesizulu nangesingisi ukwenzela wonke umuntu ukuthi akwazi ukufunda. Okay, asenze kanje ukuze ngingakulibaza isilokhu siyale since usungitshelile ukuthi khona iwebsite mbukelo sibukayo njengamanje sizothatha into ozosinikeza mhlawumbe let's say makuthi kule website izosiveza la yonke le umgwaqo ekhandi uthe imingaki imigwaqeni ukwazi ukuyikhanda isikhathi ingaphezulu kwa almost 50 iyakhandeka nje from ekubeni ubhuqu uyayilokhu uzayo. Thina isikhathi esiningi imigaqo siyakha bekwe-ATL. Okay, besishintsha indawo imigaqo eyibhuqu siyenza ibe-ATL. Almost ngonyaka thina besikhanda imigaqo ewu10. Futhi mina zanginethayo ngoba wasekhaya umgaqo avenue yona lo khona lapha kuyikondlo yami lapha ngoba hayi cha usanjalo la manje futhi akathi umaqephu imupho wazibo wakha ngisho wasekhaya mina ungasekhaya hayi khaya lami mina ngicela ukukhuluma mina ngumgaqo avenue abafowethu hayi cha mina ayangutholanga kusho ukuthi kulo 50 angenanga uphinde kuzothi kulo mgwaqo ngale kwasekhaya ngoba lengimention hayi nakhona futhi sasala kuyiPT Street so angikho kuleyo list yabo noma ihluka kwathi akekho ngisho kwi-map ke lo uKala Road yabo makumphumela isikole la so kwi-production yami unawo lo mgwaqo noDDSP unayo kodwa kuthina nje zobabili ucameraman wami lapha ka1 no2 but akusho ukuthi ke into mayingekho ngama ungiqinisekisela ukuthi unayo imigwaqo engaphezulu ka50 sizocela ukuyithola le document ukuze siyifakele umuntu osibukayo njengamanje nanti ibhuku le service delivery. All right, sathi mase siqede ukuthi nje siqede socks before siqede 10 salapha leli bhuku leli ukuze wonke umuntu akwazi ukubona ukuthi kwenzekeni noma ngichaza nje kodwa maningi ama sources where you can access information njengoba ngisho nje le service delivery book sasi distributor sikhipha futhi sinikeza umphakathi because ayikho into sasiyifihlile. Okay, njengoba ngikutshela ukuthi it's rare ukuthi ngetheme yodwa kwakhiwa imigaqo close to 50 okusho ukuthi ngonyaka thina besakha imigaqo ewu10. Okay, ungakubala okunye kade sikwenza. Okay, so iyadida ke ngoba nimigaqo nisanibona ukuthi mina ngifuna ukukhulumele wena sokubalula kakhulu umnikazi wendaba ngihlangana nokhandwa kemigaqo kodwa bekighalela nje ukuthi hayi wangasekhaya umgaqo avenue hayi akhambanga kahle nankala amayihluka nePT ngale akhambanga kahle kodwa ke imigwaqo eyakhiwe ngaphezulu ka50 and uyakuncoma ukuthi kuyinto erare ukuthi ngo5 years and angifuni ukukhuluma ngomuntu ngoba naye ophethe namanje ngizominvite abe khona azochaza ukuthi usukusebenza ngempela noma ukhanda imigwaqo engaphezulu ka50 yena mhlawumbe sekhanda imingaki uma ukuthi ingaphezulu sothi kusho ukuthi usebenze kakhulu uma ukuthi ingaphansi ngempela amagalelo akho angeke azadli uyacabanga ukuthi ukhona umuntu osekhanda imigwaqo ewu50 ngokubuka kwakho. I no mhlambe ngoba ngizokhuluma ngalokho kwakho angifisi ukuthi ngifake sometimes when siyabonga most of the time mina yami belief as a leader ukuthi you do your work without ukuchaza omunye umuntu because
asifisa ukukhwela ngabanye abantu. Ingakho naye umeyo khona nje manje khona sazom-invite abe khona naye ehlazele. Ingakho ngithi kuhle uma ukusho because mina ngazi ngomgwaqo mhlambe u50 ngizothi awu emncane kanti kungumsebenzi ngempela umuntu osuke ekhande emgwaqele nganiseka ku50. Kwezinye zezinto eziyisakhiwo nkonzi yami othi mawuhleli phansi kini uthi ayi uphole ngoba phela awuyishayeli wena ihlobo kuphela ushayela i-leadership and administration yena uthi ngisikwazile ukuachieve yini enye yezinto ezikhona ezizidingo zomphakathi uthi mawuhlela uthi kwakungekho ngo2016 kwawena siyabonga go and check ukuthi kwakungekho kube khona between 2016 ya 2021 yini enye into eyisakhiwo nje eyayingekho oneshow ukuthi ngingafakaza ngako uzwile umgwaqo ngisheshe ngakuchitha ngoba mina nginawo kodwa lezi zakhiwo ke manje zizokulekelela ngoba ngizozazi mawuzisho. All right, no asiqale empophomeni then khona into nje khona empophomeni si under leadership yakho no kuningi siyabonga sikhande i-multi-purpose ka ward level yes yayingekho kwindawo glass sikhandile i-stadium lesi saka sekwaba uward bani 13 lapha kaSlo ka cancel uButhelezi i-stadium phela leso sikhandwe ngesikhathi sethu. All right naliwo lo lasilula kakhulu ngibone kade i-signature akunina bese yangithi kuyenzeka angithi umasipala usebenza njenga ne-entity continuous perpetual so akusho ukuthi mengabe kade ngikhanda umgaqo sekufanele ufika ufanele uzovulwa yimini bese kufika omunye umeya uzohamba yovula ngoba uyena osuke kodwa ke uqala nje kwakhiwa ku-aplayelwa kwemali yonke into i-term yethu laqala yakhanda ngoba angilivulanga impela ngicathi lavulwa umeya okhona njengamanje kodwa cha ukukhandwa nayo yonke into ithini it's okay so multi-purpose ikhona under ilokhuzana leadership yakho and then masiya stadium kuSlo lapha and then uthe stadium esesithathu right yes izakhiwo ngoba ihholo lelaSlo lavulwa yimina ungabuya khona ngangkhona uyalibona so lihle futhi yeah angazi noma ngiqhubeke no siyaphuma manje empophomeni siza nje nezakhiwo ozongitshela ngazo ngenzela nombukelo obukayo uzongena ngecomment athi hayibo leso stadium sasakhiwe ngo2010 yabo so ingakithi awuye nje straight ngibalelile 3 nje wezakhiwo ekhona ezinhle futhi amandla nemigwaqo eminingi ekwaSalo wami ngicela sihamba la nemigwaqo kwaSalo wampugosi ya and then siyadlula mhlambe sizokwenza ngamawadi ngcono mhlambe ukuze kube lula because into engitheme ngifika nje mina personal ngayibuka ngifike ngabuka ukuthi emngeni intuthuko ibi concentrated endaweni ezithize so ke uma ngiqala nje ngiyothula yami ibudget ngathi asidevelope into ethi iwadi newadi kufanele emalini zomkhandlu ibe nesabelo ibenefit so ke besithi mesiyothula ibudget siqale ka ward 1 siyophuma ka ward 3 hayi uhamba nami kahle and ibhuku umulibheka leli mulivula phakathi likhuluma ngama ward asinkanti asikhulumi ngomngeni ngoba ukhuluma ngomngeni usuke uzofihla ezinye izinto sifuna ukukhuluma ngama ward kwenzekeni la ward ungichazela kahle kwenzekeni ka ward 2 sure yeah enye ke mesidlula siya ka ward 7 sinehholo esalikhanda la libizwa ngani nomsukhohle cha ihholo la ka ward 7 la kwesika former council uNontuthuko Ngcongo sinehholo lapho esalikhanda alright ngicabulelo sake sabiza uformer MEC waka Khokta comrade Hlomuka wayosivulisa lo uwele phesheya lapha le ndawo kwakuyamaplaza ekuqaleni kuthiwa isenhlala kahle lapha phezulu saphinde sakhanda elinye futhi ihholo la alright ngithi uyabona lokhu sikhandile ngathi yasho ufika uprepared yawo ika ward 6 la saya uye ka ward 9 Allowance River sinelinye futhi ihholo esalikhanda la so uyabona ukuthi cishe ngonyaka besilikhanda nje noma ihholo elilodwa noma amabili sure phezulu kwamahholo besikhanda imigaqo kulezo ndawo yabo so ke inkinga esifike saba nayo ke isemaplazini sure
Ngoba yasemaplazi ngiyafuna kodwa okay ake sithi ukubamba kancane nje Okay. izakhiwo ngoba amaplazi ngiyathanda ukungena kakhulu mase siyakhona ngoba okay, it's fine. ingathi into eyenza abantu basibuke ne-podcast ethu le yankulu bekayibuza Yasemaplazi. yamaplazi. Okay fethu into ethinta i-youth umuntu omusha uthi mawuhlele ekhaya ushaye ngayisifuka ukuthi umuntu omusha wabenefitha ngesikhathi sami ngalokho yini ekhona ongakhuluma ngayo ethinta nje i-youth ekhona. Okay, angithi thina besine ne department edila nezinto ze youth. Yes. Njalo ngonyaka besi allocate imali Yeah. ekuthaneni ke babuke izinto ze youth. Njengaziphi? One mhlambe ake ngenze nje besiba la into ukuthi mengabe abantu beyoregister sibakhiphele imali zokuregister Okay. kuma tertiary institutions Bekulandelwa yiphi criteria ukuze niba register ophase kahle. ophase kahle? Yes, kodwa oshoda ngemali yokuregister nje iprogram leyo engicabanga ukuthi ke sayiqala saqhubeka mhlambe ke Nakhona so bakhona abahlomula nje kuyona Inqwaba. lokho santo. Okay, Inqwaba. sure. Bangakuthola futhi kuyona iwebsite labo bantu labo. ukhona la. Okay, sure. And then okay kushuthi laba baya esikoleni and then ku sports ithi into yakho magalela akho athi into Maningi angithi bekuba nama mayoral games. Okay. So besixhasa ke lapho bekudlalwe kuphinde aze ayoba amasalga games. Okay. I-youth yonke leyo kade iparticipate lapho. Bewinani bekwenzeka nje in terms of developing them with sports nani yini bekwenza luphi ushintsho mawucabanga lento yamagame? Angithi mekune sports intsha ila uthola khona ukuthi iyasuka kulezi zinto ezama social ills like into zokubhema igwayi, into zokuganga yonke into bayoqoqana elokhuzeni bese ba sponsorisha futhi nangama kits. Okay. Ngiyakhumbula nje kunendawo kade zingenawo ama poles lawo elecruise ground ama ground. Okay. Sibalekelele siyovula khona. Even nalo iground lele elikhulu leli bekuyi response yethu kwi-youth ngoba iyona elisebenzisa. Even wona amahholo lawa ngithi ama activities eyouth enzeka khona. Okay. Even kuyona into yemigaqo mesikhanda besiba nayo into ethi some of the percentage ayiye kwi-youth. Okay. Yabo. Creative art la kuthinteka khona ngisho abantu abafana nathi nabo no Data Black when it comes to laba baculayo nani kwenzeka itheni iplaneni ngakho. Besikwazi ukuthi sibaxhase nabo mebefika bezofuna izinto kamasipala noma umuntu ke kade engekho engeke beclear kakhulu ngama activities aka youth kodwa ngiyazi ukuthi bezike zingena icelo la uthola ukuthi mhlawumbe umuntu khona la efuna ukuyongena khona kufuneka itransport mhlawumbe kufuneka imali simphonse khona officeini leyo. Ngiyacabanga ukuthi kulezi if I'm not mistaken kulezi zenu nithini art ngicabanga ukuthi bese mengigcina nje kahle sathi siqala ukuba nesikhwama esizobheka exactly into yaka art. Hayi ngoba thina yasishaya ngicela ukuconfessa nje lokho yashaya kakhulu Data Black kuqela pha phansi nje ngiyambona nqikizisa iganda naye bayisekukhulunywa ze-art ngoba uyayazi ukuthi iyasinika challenge engakanani akuzange kusebenze more especially lento ya creative art zange kusebenzeka. I still remember ke ngumuntu ongawadla amandla umuntu ngiyakhumbula ukuthi ngangafika kuwena ngomunye unyaka ngivele le opportunity yokuyaphesheya angahluleka kancama ukuthola imali yamabhano wazi wakhipha ephaketheni lakho ngihlakani nawe kulokho yini eyenza lokho ukuthi kukhona into enje kufika ingane encane yaxolisa mbukeli ukuthi sengikhulumela mina nami phela mase ngitholile ithuba kumele ngilithole ithuba lokuthi ngiyikhulumele into esiqonde yini eyenza kube difficult ngiyafika ngiphethe iproof esho ukuthi I'm invited overseas bangangiprovide 1 no 2 no 3 ngicela ukulekelelwa ngokwento nje eflight yini eyadala ukuthi ugcine kube inkinga ukuthi kumele ngize ngihlangane nawe emgwaqeni nawe usuyishayelo nembe ukuthi nanku 3 blocks twana usuyabona ukuthi uhlanganisa kanjani endleleni ithini leyo nto kuyalapha. Yeah, ngicabanga ukuthi ilento kade sikhuluma siyabonga ukuthi uma ngaba ne vision but lo vision kufanele wonke umuntu oku-institution abe nayo bese i-administration ikwazi ukuyi-implement yabo. But ilungiseka kanjani isoccer into enjalo ngoba phela makunjalo okumuntu uzokuhleze kubeka kube excuse athi i-administration iphixile into yathi ayikho yini into ekumele ilungiswe izolungiswa kanjani leyo? No, angifisi ukuthi ngayithathi accountability. Sure. Kodwa futhi angifisi ukuthi kule platform
kube ngathi khona abantu engizobabeka kabi. Okay. Kodwa it tells you a lot ukuthi ngaze ngakwazi ukukhipha imali esikhukhwini sami ngumeya because uma ufika kumina wena mina ngakurefer True. ukuthi iyake lapha ya Yes. nansi i-department edila nento zakho Yes. abakuncede khona Bayasizakala. so uma ungasasizakala uhlangana nami emgwaqweni ungitshela ukuthi uyahamba awusizakele and uyashayeka as much as kwakungafanele kube khona into engiyenzayo ingakho ngagcina sengikhipha esikhukhwini ngithi ibuhamba ngisale ngilungisa ngemungu. True. Yabo so ziyenzeka izinto ezinjalo ziningi. Kabe yami siyahamba siyaqhubeka nanje silokhu sijoja kancane. IZPO 90 inkinga kakhulu endaweni esiphuma kuyona. Kakhulukazi emalokishini. Ngizocela ukukhulumela leli nami expert. Ithini plan yakho esikhatsini sakho sokulida because sinenkinga yentshe kuma drugs nani yini wakwayenza ezozama ukuthi ingenelele noma kwi leadership yenu. Nathi manihleli nje nayibeka ngoba problem enkulu ngempela sinezingane ezisingelela ngamafastela nayo yonke leyo nto ithini plan yenu lapho noma kuyona into ethinto ome Hayi no yabathinta. Ngicabanga ukuthi ngesikhathi sethu mina into engayenza ngoba phela uma ungumeya ngeke uphathe yonke into. Okay. U deputy mayor wamthelezi. Uyena engamnikeza umsebenzi ukuthi adile nalezi zinto ezinjengama drugs ehlupha intsha. Engicabanga ukuthi khona ayesekuqalile kwenza ukudila mhlawumbe. Le anti serious manje kuthatha manje siya rank and after podcast uzokhombisa nabantu ukuthi isimo seyidakamiza sisetshenziswa kanjani endaweni siphuma kuyona. Baningi akabasizile ebasa kuma rehabs. Kodwa kwase kunendawo ayese identifyile sase simnikeze yona mungabuya ngasemevane le ndawo le igama lezizuluthiwa ikabantu sengihle kodwa ngimuya emevane before iholo le lasemevane. Sase esenikezwe leyo ndawo wathenjiswa sibe nomhlangano noSaphi ukuthi uzomlekelela bamxhase ukudila nalawo ma issues kwakhiwe indawo la kuzohlunyeliswa khona imilo zalabantu asebedla ama drugs nabantu abahluphayo. Unfortunately ke yagcina iphela i-term yethu singakakwenzi. So Khela siyanga sekuphetheni ngoba ngifuna ukuvala le yasemaplazini le ngikhuluma ngayo manje uyazi ukuthi manje mina mangase ngithi ngibiza meeting manje kumsombuluko ngoba sishutha la ngibiza meeting ihholo lingagcwala phama ngalendlela ukuthi abantu abasebenzi at all abantu abasebenzi. Okay, ayisekho nalento ukuthi ushiye ukhe emzini nomuntu umuzi nomuzi unomuntu okhona nje manje niyakhumbula kuqala ukuthi ngizoshiya ukhe amakhelwane ngoba ngizobe ngekho wonke umuzi unomuntu abantu abasebenzi under your leadership esikhatsini sakho sokuphatha bangaka abantu abaqashiwe bakwazi ukobeka isinkwa etafuleni emakhaya because isimo sishubile masikhetha nina noma sinelect njengabaholi suke sazi ukuthi sizokwazi ukubhekana nobubha bangaki le answer futhi ngizofisa ukuphendula ngoba ngenzela ukuthi nabanye abasafisa ukuthi baba baholi bayi understand lento ukuthi into eserious kangakanani bangaka abantu abaqashiwe bakwazi ukuxosha ikade eziko oyishaya isifuba usho ukuthi hayi abantu basebenzile ngoba kade ngiphethe noma ungasekho emandleni uthi mawudlula endlela usho ukuthi at least ubusibani bani uyasebenza bangabantu abaqashiwe under wena ngesikhathi kade uphethe ba benefits abakwazi ukuxosha ikade eziko ngoba abantu bahlele emakhaya basebenza. Noma ngeke ngibe mhlambe siyabonga ngibe ne exact amount yabantu abaqashiwe kodwa baningi abantu abaqashiwe. Mhlambe into engingayisho lento yamathuba emisebenzi akubona bonke abantu abakwazi ukuqashwa basebenze. Abanye baba namabhizinisi. So umuntu uma ngabe efika emkhandlweni one of the issues futhi eyafika yaba inkinga yokuthi uma kuqashwa beqashwa esayidini elilodwa. Okay. Yabo so umuntu into azame ukuthi ayilungise ukuthi okay one uqashwa wesayidini elilodwa, two uqashwa kwabantu abangahlali emngeni kakhulu kunabantu abahlala phi emngeni. Okay. So ke into engafike ngayenza ke lapha yokuthi ngikhipha umyalelo othi one asizame ukuthi mesiqasha siqashe ngokwamawadi. Okay. Ukuthi at least wonke amawadi a benefit as long as abantu benawo ama skills nama qualifications afunekayo.
hayi ukuthi uqashwa noma ungenawo ama qualifications ngoba kuthiwa kukwenziwa into yamawadi. No, ngangithi ngizama ukuthi kube ne fair distribution of ama resources nemisebenzi. Baqashwa abantu Bakhona ke nje bakhona abantu abaqashiwe ngeterm yami futhi abaqashwe ngendlela lengangisho ukuthi bathathwe emawadini ahlukene. Namawadi angakazi abe naye nje umuntu beqashwa mhlawumbe ukwenza imisebenzi efana nani nje mangingalinganisela abatholi ukuqasheka nje bebethola imathu bokusebenza imisebenzi maybe yona kwangenzela ukuthi ngoba uzothi umuntu ayikho leyo nto abazange baqashe mina lelo gama nje ngiphendulela ama comments amaningi athi asiqashwanga so ingakho ngithi awungi-highlight mhlawumbe uzothi maye look around ashathi ayazi ngempela iqinisile kusho ukuthi kwaqashe kwaqashwaphi imiphi imisebenzi hloboni yemisebenzi ekhona mningi ukuthi angazi ngizochaza kanjani ngoba angithi abanye babeqashwa as ama officials. Okay. Abanye baqashwa as ama managers kwezinye indawo angazi mhlawumbe ukuthi ngingayenza kanjani. Ngiyenzela ngoba ngibalekela nokuthrowa amagama abantu. Yes, ngoba kulento yama general workers. Okay. As much as sasifuna ukuyilungisa sibe sigcina siqasha ngokwamawadi njalo sibanikeza 3 months abantu siba rotate ukuze wonke umuntu a benefit. Sisalungisa indaba yemali senzela nokuthi futhi abantu bakwazi ukuthi singagcini sesiqasha abantu sigcina sesiphelelwe imali somkhandlu. Kodwa abaningi kade besebenza as ama general workers for 3 months ba rotate kuba abanye kodwa bakhona futhi abaqashwe permanent. Maningi ama positions engingachaza kuona kodwa most of the time bekwa administrative because ngibalele leyo ukuthi sifake umuntu esemsebenzini thiwa waqashwa usibani bani nani but uyangiconfirmela ukuthi under isikhathi sakho inqwaba abantu itholile imisebenzi hayi bayitholile imisebenzi ukhumbula ukuthi bebeyithola as abantu abaqashwayo beyithola futhi kule misebenzi ye-infrastructure mekwakhiwa imigaqo. Ayikho indlela esingaphinde sithole ngayo njengoba ngikwazi ukuthi mangifuna umgwaqo ukuthi ngizothola indawo so ikhona indawo yokuthola abantu abaqasheka nje esikhathini ayikho leyo ngeke kwazi ukuyithola. No, but besikireport. Okay. Besikireport la ngoba njengoba ngisho ukuthi abanye bebeqashwa as abasebenzi. Okay. But abanye bebeqashwa as inkampani zabo zithola imisebenzi ngaphansi kwaba programs e-infrastructure ukwakha imigaqo ukwakha amahholo inkampani ngoba nakhona futhi umuntu uthema engena wayibuka into ethi inkampani ezinkulu emingeni eziphuma no 5 million 10 million kuma projects ezangaphandle. Sure. Ubese qala iprogram ethi lama companies amakhulu akhona ngizokwenzela example laba bade bevala ama potholes khathi esiningi. Sure. Umuntu ubanikeza itask ukuthi at least njalo ngonyaka kuthatha abantu abawu5 inkampani ezo5 zifundiswe ukuthi imigaqo ilokhuzwa ipheshwa kanjani. Mengabe sebefundisiwe bese kuba netender ezonikezwa bona kuncishiswe kulo main contract ukuze nabo bagcine sebekhulile. Yabo iqalile leyo program kodwa ke yagcina ime phakathi nendawo but nje bakhona abantu abasebetrainiwe sebeqalile ukusebenza and sasitest thatha 5 per ward sala 5 njalo ngonyaka 1 ewadini siphinde ngoba amawadi ayemaningi ukubuka into yeproject and nako ku documented. Uma kuthi khona abantu abasebenza baqashwa basebenza ngoba izathu esingangilanda abantu abafana nani ukuthi ngifisa ukuthola umuntu ozosinika i-answer yini ocabanga ukuthi asi-understand somphakathi nje mhlambe kwesinye isikhathi ngoba ngempela yabo le uzoyibona ngempela even wena whether siyenza sekuyi-promo before kuphume actual video uma nje ngekavela ukuthi abantu baqashiwe ama-comments azongena athi hey amanga lawo ayenzekanga yini uma ucabanga esingayi-understand uma ungasingenisa kuyona thina njengomphakathi njengami nje ngizobavumela maye nje umuntu ayunamanga sizange siqasheke lento ayikhuluma ayikho yini ocansi iyenza singa-understand akusinike clarity kulokho. Inkinga enkulu one njalo mengingena i-leadership entsha kuba nama-hope sokuthi kuzoqashwa abantu wonke umuntu uzosebenza njalo mengingena i-leadership entsha so abantu bese bebona futhi bengaqasheki bese beba discouraged baphatheke kababone ngazuthi kuyadlala. Inkinga ekhona umasipala njengoba ngisho ukuthi uyi-institution eqhubekayo njengamanje asithi uqashiwe kusasa kuthiwa yoba umeya wena uyaphuma ucurrent mayor iyaphela iterm uzofika wenze njani uzofika ukhiphe laba abakhona abantu
ukuze ufake laba abanye kade bengaphandle noma uzokwenza ukhanda ama-offices amasha angenasidingo ukuze uqashe abantu i-problem yenye ke leyo. So ucabanga ukuthi kumele kwenziwe njani? Your advice ngobona usuke wayibuka ekubeni umeya singayilwa kanjani le ngoba idinga ukuliwa inkinga phela lento yokuqashwa abantu. Lento yokungaqashwa kwabantu idinga i-partnership between i-private sector ne-public sector. Okay. Yabo. So thina somasipala we need to create environment right ukuze osomabhizinisi bawe bazo-investor bese kukwazi ukuthi kwakheka amathuba emisebenzi. Mekuthiwa wakhumbula sikhanda le mall. Okay. Ayuthi sikhanda imall kukhandwa le mall ngesikhathi sethu. Okay. Bangakanani abantu abaqashwa la? Inqwaba Mfethu. Kodwa ababengeke bakwazi ukuqashwa umasipala eziyena umasipala nje. Okay. Yabo. So uyabona ukuthi ingakho abantu abaningi bethi ingqalasizinda infrastructure ayakhiwe ibe in such way ukuthi izokwazi uku-attracta noma ukuheha osomabhizinisi ukuthi bazo-investa imali yabo emngeni so that kuzokhandeka amathuba emisebenzi. Manje uzongivumela mangithi kodwa omunye umphakathi uzube concerned ngezinto njengoba ungenzela nje example ngayo indawo yasemall. Angazi uzongicorrecta mangi-wrong ngoba nami hlezi ngiba correct abantu abasemkhakheni wami uma bekhuluma into errong abayi understand. One, asenze nje umzekelo la eLokhuzana shopping center. Yebe yakhiwe baqashe kahle mhlawumbe abantu ngekade basebenza khona. After that, mhlawumbe mall mayisifanshina bancane abantu bendawo ngibabona besebenza. Angithi lento mayifika unalento ukuthi wow abantu sesizokwazi ukuthola umsebenzi. Angikholwa futhi ukuthi sikhona isitolo somuntu wendawo esikhona ngaphakathi. So lezi zinto ezinjalo zikhona emthethweni noma imini ocabanga kakhulu ukuthi abantu bendawo kuyenza ukuthola kwakhiwa isakhiwo kodwa singaba benefits babendawo. Noma kumele ifane no-artist ingakho ngisho nje uyabo i-artist awukwazi ukugoloza ukuthi bekuzoperform artist ekungelona elangakini la ngoba nawe uma uyi-artist ulwela ukuthi uyoperforma ngakubowa la amanye ama-artist ayisithi ngisho. So bengifisa ukubona ukuthi ngakuba ifana nakwi-art noma ihlukile kufanelekile ukuthi yenze into efana nale. Ngizokwenzela i-example nje Siyabonga. Manga ngamakhumba avuka la eMpophomeni ekseni intatha ahambe nabantu baseMpophomeni abasebenza eMaritzburg. Ingakho nami ngithi ngifuna unginike clarity on that one. Ngizama ukuthi awukho umthetho ovimbayo noma siyasithi preferable yabantu bendawo. Kodwa muzogcina ukuthi uthi wena ufuna ukwenza abantu bendawo kuphela kube ibona abasebenza kusho uzogcina ungasenabo abantu abasebenza koMaritzburg abasebenza koScott abasebenza koThekwini ngoba wena ufuna ukuthi kuba abantu bangakini kuphela. Ingakho ngithi mina uyangisiza ngoba imibuzo yasemphakathini ngicabanga nawe uyazazi lezo nkinga ngibhekana nazo kakhulu ukuthi hey la sabasendaweni abeLokhuzana. So umbuzo wami uthi kushuthi kumele kwenze kubalekile impela kodwa siyasizame ngokusemandleni ukuthi i-leadership esuke ikhona kufanele yenze sure ukuthi at least ikhona i-percentage ethanda ukuba phezulu yabantu bendawo kungagcini phela sekuyabantu bokuhamba kuphela emkhandlweni seyinto enjalo efana nakho njengoba ngisho kufanele kube njalo nakhona kodwa nakhona awukho futhi umthetho ovimba ukuthi umuntu waseThekwini applyele i-post emngeni me-qualify. Sekuwukuthi ke nje sizame ngoba wonke umuntu kufanele abenefit but nje awukho umthetho oqondile njengawo thatha ngithi uthi kungalokuthi. Yabo but uyasebenza lethe makwakhiwa umgwaqo kumele kubenefit abantu bakuleyo ndawo. Senza sure ke lapho ukuthi ila senza khona ngoba so sine control ukuthi uma kuthiwa nje la kunama subcontractors akuba basendaweni ngoba ayikho excuse ukuyolanda i-subcontractor yakwenye indawo uyifake la emsebenzini ongakwazi ukwenziwa abantu bendawo. And then uma nibheka sokhela under leadership because ngiyafisa nala sibe seqinisweni nje lokunika umphakathi uma ubheka mfethu ayenzeki mina khona abantu engazi kahle ukuthi makunetoho lomsebenzi ngicela namajita azongifakazela makunetoho lomsebenzi sho uDida Black uzobe khona. Angithi njengami mina nje umuntu owazi Siyabonga Mpungose uyazi ukuthi kunoma ihluka kunoDida Black abayiteam yaMpungose. So always makhonte khona uDida uMpungose mayo MC uDida uzobe perform eshaya ingoma. Ngiyakule ukuthi yini eniyenzayo ke ekubhekeni izimo ezifana nalezo ngoba khona umuntu ohleze esebenza kodwa kukhona umuzi ekuhlezi kulalwa ikati leleziko yipi irole eniyenzile okwazi ukubheka izinto ezifana nalezo khona umuzi engakaze kuvuke umuntu ngisho nganetoho leflag akaze kuvuke umuntu kodwa khona abantu bazi kahle once wadlula kunento engathi ikhona iyenza kanjani lento njalo. No angithi umeya uhamba naye agcine
kwenye level ifuna kuqhubeka ikhansela ngenza example into yama subcontractors nabasebenzi baka Ward 10 okay so kusekuno khansela lapha esicabanga ukuthi usukekhethwe yilabo bantu baleyo ward une interest at heart yokuthi assist labo bantu so uyithola wena mengabe sekunama complaint kodwa awukwazi ukuthi ucabanga ukuthi ukhansela baka Ward 10 engenza into enjalo because isemphakathini ngqola lo mgaqo ukhandwa ngqo la emphakathini awukwazi ukuthi ungathatha ingane yakhe uyifake noma ungathatha umngane wakho lokho ephindelile but besiwathola ama complaint kanjalo okay siwa resolve nalelo khansela elisuke okay iadvice yakho ke ingathini ngoba isiqoko sakho vele besisuke sisikhulu iadvice yakho ingathini kumuntu okhona le podcast angifuni sigcine sincikisa ngathi sikhuluma ngeinto zala wena you are representing everyone in South Africa njengamanje ngoba ula isiqoko sona because umuntu osibukayo uzobe eseMpumalanga eMiddelburg usibuke kuyona lonke izwe la South Africa advice yakho ithini because kunemndeni ngempela every day ekulalwa kungadliwe kodwa uyajomba mfethu kufike la ekhaya kujomba and izona izinto ezicause conflicts even abantu sekuyiwa kuvota asho ukuthi kungisiza ngani ukuthi ngivuke ekubeni mina ngihlezi ngijombwa ithini advice ongayidlulisa kubantu abangabaholi ma ward committees no iadvice yami iclear ithi asenze sure ukuthi into esizenzayo sizenza ngeqiniso sure nokuthi laba abantu la kakhulu ibona kufanele bathola amathuba kuqala kunalabo abangantuli but nawo futhi umphakathi kufanele usukume ngoba baningi ama leaders emphakathini khona nawe asesontweni nawe uyileader nje in your own right uma uyibona lezi zinto njengembongi uyibona lento zenzeka ingaphela nginenkonzo ethi kanjani umntu kufanele ubonge ukuze umphakathi ubone ukuthi khona into wrong but nje into isegazini yabo kufanele ama leaders yabona leadership is very important ukuthi we understand ukuthi iqala enhlizweni before iye engqondweni uleader ngenhliziyo hayi ngengqondo okay ngifuna ukwenza lo mzakelo ngikhuluma ngengane yakasibanibani nje mzeni thizeni nginayo imizi mina engiyaziyo engqena ukubala amagama akhona lakasibanibani owazi kahle mfethu uthi ngempela mangathiwa kudelay imali yeqolo namhlanje ngane inkinga enkulu uphuma kanjani kuphi la yena kumele aphume aye khona uadvise yakho ngoba labantu engikhuluma ngabo engithi kuzoqasheka imizi ethize enabantu abathize abazohlezi besebenza bazoba nepower ukuoverpower lo engikhuluma ngaye ongenayo nemali yeqolo isiluleko sinika yena umnyango kumele aphume akhale ngalesimo asibona ukuthi this is injustice mina ngoba vele ngashonelwa abazali songisikole esintandane ngashonelwa abazali kumele ngijombe and mayikhuluma emhlanganweni ngeke izithathwe ngisho serious because akanayo iplatform eyanele wenze njani lo uyapi bekwenzeka kanje ngithathe ngesikhathi sisalida bekwenzeka uthola ukuthi umama uyafika noma ubhuti uyafika azobikela umeya ukuthi hayi meya akhami kahle la ngijombiwe ngempela and emphakathini wonke umphakathi uyazi fethu so ke ngama powers nawe ukwazi ukubiza ikhansela nanga umuntu ukhala kanje nilungisa kanjani uthola ukuthi omunye uzokhala kumina kanti uqamba mangu bese ke wasebenza ufuna kuphindela njalo alright so mhlambe lipoint futhi ikhansela hayi lo seke wasebenza nayavu bameya cha kodwa ngeke ngasebenza kodwa ke phela nginami nginenkinga abantu ngempela beshiyeke ngemuva bakwazi ukukhaveke ukuthi nje bekunaleyo nkinga umuntu asukume a report kuma structures angaphezulu kwala kwekhansela la lisuke lioperator hayi ngijabulile ukuthi ibe kanye nawe siyahamba ke manje siya endabeni yasemaplazini yes sokhela akhumbula mase ngikubuka nje kuyivideo ngizokubuka nje ngendlela engibuka ngayo but emaplazini ngiyafuna singene khona and lento yakho izongisiza ngeinto eziningi izongiphendulelela kubantu basemaplazini abakude yabona ngithi abakude after ngifike emaplazini senza leyanto ngase ngithola ama call ko Danhauser ko Vryheid kulezi indawo la kunabacindezela abasuke bekhona sokhela abantu babefuna lo mbuso ngizowuphinda yini eniyenzile ngenkathi nisemandleni ukuguqula isimo somuntu ohlele emaplazini sebeke bangikhalela mahlandla maningi sazama sayisafika ngisho umunye ugogo lapha salanda ummeli uNdwande all the way from eThekwini nakhona safike sabhintsha
abantu basemaplazini sagoba ngitshela ngiphethe uqoqo lommeli lafika la ngena la attend case yasidla ngitshela umbukelo sibuka sadliwa icase thina semaplazini lapha nani mayor uphuma emaplazini yini eniyenzile ekwazi ukuguqula isimo somuntu asemaplazini asiqale ngalokho enikwenzile before siye kulokho engakwazanga ukwenza awunike nje okwenzile ezusizwe sokhela ngiyaxolisa ukubiza ngegama Mhlonishwa kodwa ezusizwe sokhela yini oyishaya isifuba okwazile ukuyenza kwi-struggle sakho sasemaplazini beside ukuhlala ematafuleni lapha. Okay, no angubonge lo mbuzo siyabonga ngoba iwona impela owenza ukuthi mhlawumbe umuntu noma kade ethi akazoza ku-interview kodwa akakasondele ngoba ubethe mebuka lapha ey'nkundleni zokuxhumana ayiwabona ukuthi abantu bane-interest yalento yokuthi bathi uma usa-download i-answer labanye abanye bathi ushilo i-answer lilo ukuthi akenzanga lutho. Yebo yini abanye bathi ube busy ehlele office engenzi lutho no blue light blue light yes no asiqale ake ngiqale ngichaze because uma ukhuluma ngento yasemaplazini ukhuluma ngami hayi ngithola ukhuluma ngami sesovala abafana ningangishayi siyakhuluma ngami ukhuluma ngento esenhlizweni yami one ngeke ngakuchazela kade ngingena la ukuthi impi yasemaplazini sengiyilwe kakhulu ngilwa ngama NGOs ngiyilwa ngeorganization ngiyilwa personal but nje ngoba ubuza sengiwumeya ngizothathela into ezimbala engizenzile one emaplazini uma umasipala uthi ufuna ukufaka ama services one ugesi ugesi akuvuni abavuma belunga abanye alright abantu bamaplaza so ugesi emaplazini muthi uhambisa amanzi abavuma okay muthi uhambisa ama toilet abavuma okay so ke those are the issues kade sibhekana nawo ngesikhathi ngisewumeya alright one eyami into ibithi uma ngabe umlungu weplaza evimba ama-officials ethi azofaka ugesi bengiya mina personal okay ziningi iy'ndawo ezifakwe ugesi because bengiya mina personal mina siyabonga umuntu methi bengihlala e-office wagangela nje mina bengihamba ngenyawo ngiya khona fika ngqo ayikho indawo kade ungibiza kuyona ngingafiki mina ngoba ufaka ugesi emaplazini ukuthi ngifuna ukuchecker exactly ukuthi what is the number of amaplaza ngizowabiza wonke la ngenzela ukuthi lento ngenhlanhla ngavele ngafika kuyona nawa amaplaza ngwafunda nawa ugama lethu angibizele le ematayiteleni farm Woodland farm Lodgeman farm Colborne farm Tholiwe farm Yaro farm Saddle farm Khanya village ayikho inkinga bazoyibuka abalaleli soyithatha as is sinikeze umuntu osibukayo njengamanje and yabuka 22 connection 5 12 kanjalo kanjalo 127 17 bani lo gesi ufakwe kade kuwena obulwa lento yasemaplazini ngawo ugesi emaplazini kuba angisukumanga okay awami ukhuluma ngempi engikwazi ukuyilwa esegazini lami engiyile from A to Z ngisahamba ngenyawo ngigijima hayi ile yasemaplazini hayi ngiyayazi ngikhuluma ngento yazi futhi senhlizweni namanje yabona ugesi lo ufakwe abantu bengithi mengilwa lembe ngisayilwa ubona musadweba into phansi bethe kuneminyaka amalungu bamaplaza ngeke bayivume le phezulu betha uyabona njengoba ngikutshela maningi omeya abangenile kwanzima ukuthi badile nento yasemaplazini bathi mina ngidile nayo njengoba ngithi abelungu bambala kakhulu abelungu abangangazi engakaze ngifike emzini yabo ngihamba ngedwa as a person yabona umami le besebenza ekitchen ngifuna ukuyisho le kubelungu bengithi bese ngilwa lempi yabelungu afika khale la endlini athi ngimqhatha nabelungu ngoba yena usebenza phi eChaltini aphinda khale la ukuthi bazongibulala abelungu yabo because izinkulumo abazikhulumayo ngama zikho right ngiyayithanda imnandi mangichazela nje ayiyona politiki ngakho ngivezela umuntu okay amanzi angenile emaplazini
siwafake ngempela manje emaplazini nawo siwafaka ngenkani ngoba bekunesikhathi la kufanele khona abantu basemaplazini bavimbe ama-truck abelungu angenawo obisi ezofaka ubisi ezothatha ubisi emaplazini kuma amabhizinisi abelungu sengifikile mina nento athi umlungu ayingeni okay so abantu bazisukumele balwe ziningi indawo siyadlula ngifakelile amanzi nanka ngizokunika umbukeli bafethu ngicela sobalula ukuthi ngisebenzisele leli phepha elesibili because angifuni sikhuluma into etheorized kusebenzile umnandi bangiphathela iphepha elifana nale ukuthi nak and lezi indawo sinabantu abahlala khona abangakuconfirm ukuthi sasingenawo ugesi ngo2010 kule ndawo sawuqala ukubona ngale mizi njengoba ningibhalele yona namanzi ngokunjalo siyadlula sokhela nayi ke vele ingcobo umoya yebo yasemaplazini ngile wawukhona lapha siyakhona uma sifika uthi umuntu ngisho ngingamchasa ngama blocks akakwazi ukulivusa indlu ekseni omunye uyahamba buye kuthiwa indlu idiliziwe iamiki wari nakwi question yami yayiyakuleyanto because le amandla omuntu ngihlezi tshela abantu awadliwa kwaZulu siyavuma mawusho njalo ngoba nalabantu bazoyifakazela kule video esikhuluma ngayo but ngiyakulena ke baleke kakhulu sewufakiwe lo gesi owushoyo afakwa lamanzi athi uyabuya umuntu leyo ndla isekho isibhiliziwe yini eniyenzile ukushintsha leso simo ukuthi abantu emaplazini mabehleli bahlale bakhululeke lo gesi uzofanele ukuthi phela awenzakala ukuthi mawuthi uzothi ufake igesi wafaka amanzi and then umuntu akakwazi ukunyusa indlu ngeblocks mayiwile ekubeni kunabantu abebekade belida kule ndawo ithini into yakho kuleyo yona mina bengifuna ukuyizwa ungichazele yona yabona siyabonga ngiyathanda lo mbuzo ucorrect because ngempela njengoba sasikhona nawe emaplazini sasikhuluma ikwakwenzeke yona into exactly and hayi ukuthi iyayiqala ukwenza ngimixele konke nogogo ushayiwe lapha umlungu zonke angakuyenzeke la impuphu mina angeza azozama umuntu lokho isivumi yes lento one kufanele siyazi ukuthi into edila namaplazi nemithetho yamaplazi ihleliphi iqala ihleliphi nendawo khona sizokwazi ukuyilandela kahle uma ukhuluma ngeissue yasemaplazini abantu basemaplazini banemithetho ebaregulateayo eregulator irelationship ubudlelwane babo nalabantu abahlala kubona abahlala nabo okuthiwa ama-farmers ama-farm owners umthetho obuzwa ngo-Esther we-Extension of Secretary of Tenure Act iwona mthetho loyo olawula le yanhlalo ngisho wena ungafika wena siyabonga ngaba umeya ngeke ushintshe lo mthetho because umthetho awushintshwa kamasipala le mthetho le imithetho ishintshwa yakhiwe eParliament ishintshwe khona thina imithetho ezakuthina ekufanele sisuke sihambe ngayo because mu deviate emthethweni owunikeziwe wrong sekuyi corruption noma sekuyenye into ngifuna ukuthi si understand kuleyo level angazi noma ngisahamba nawe right ukuze iphoyisa mele kubopha uthi lithi likubona ukuthi ayi mele kubopha usho ukuthi wena bekukanje libone into yakho ukuthi cha icishe right mbongozo bese sithi ayi uyokhuluma phi phambili ngoba alinawo amandla ukuthi lingama la lijaje la liqede la likudede all right funa likuthathe uzwa ukhalo nabo kodwa abantu abazaba unreasonable ebona ukuthi ngempela imino owoniwe athi uyokhuluma phambili it's because yena akakhanda umthetho uimplementer umthetho umusha umuntu assault funa kubophe yena hayi ukuthi uzofanele athethe icala la no lo mthetho okhandiwe wasemaplazini awubasiza abantu uhlule mina siyabonga ungabe ukhuluma ngami ukhuluma ngomuntu ingakothe mengabe ekhandela uma wakhe umuzi ngithi ngimkhandela uround wakhe ngiyawushintsha ngiwenza uba yiblocks kade udaka umlungu angifaka enkantolo bangafakaza abantu bangakini bangafika kubona une foundation nje yagcina nje kini ngoba sekuwiswe lento amalento indonga ngahamba ngasebenzisa yona imithetho yezwe ekhona because ngangeke sathi ngiyalapha ukuthi manje uma uthi uyilwile ngifuna ungitshele specific ukuthi ngangena la nganokha la ngadlula la ingathi hayi siyilwile kodwa abantu emaplazini futhi bayakhala bebe nomuntu ababuthi bejabula ukuthi bathola umuntu owumeya normally immediately mengabe kune issue semaplazini ngiyaya khona ngifike ngiyibuke bese ngiyibona ukuthi lo muntu udinga ukuthi athathelwe ummeli bese ngithinta
i-department elandelayo ku-rural development. Sure. Rural development usengimxhumanisile nalo muntu sozodila nale issue kwami sekubuka ukuthi uyasizakala yini. Now kuyami case nami I went the same route. Rural development angithathela ummeli. We went to court kwatholakala advocate because abelungu umlungu wayefaka mina enkantolo because wayefuna ukutshengisa ukuthi mina lento ukuthi mhlambe angithintwa nje wasengiyisebenze kangaka emaplazini lento nami ngiyathintela. Okay. So when enkantolo yafika athi inkantolo ngokwamthetho ngomthetho wamaplaza uEsther uthi mungabe uwelwe yindlu ewudaka ivuse ngodaka wena sokhela uyivuse ngani ngeblocks so ke ibhidlizi uma ungayibhidlizi sizokubopha kwafanele ukuthi ngiyibhidlizi angizwa mina lento ngifuna nje uqamba manga no ukuthi masikhuluma ingakho ngithe izimpi eziningi ngizilwe kahle ngingayena umya because bengayi-understand eminye imithetho bengisebenza ukuthi mina ngeke kwenzeke ukuthi cha musumeya kufanele uhambe ngomthetho umholi wabantu awuzovela udavuze nje ukwenze noma kanjani angeke utholakala ushisa amathayila umeya udaka limaliwa lizolingawa libulale mina yile into engiyibuzayo ukuthi yini esiyenza ukuthi kuthiwe kumele uyivusa ngalo. Okay angiqhubekeke ngikutshela ukuthi ngenzeni ngibuka ukuthi abantu basemaplazini ngiyazama ukubasiza as umeya abasizeki. Okay. One mhlambe yakhumbula kufike upublic protector la noma ngasakhumbula kodwa angisababi ukuvuma bakusho usopolitiki ethi yakhumbula ngoba kuzovuma kade akazi sasihlangene naye la ehholo leli laka kwakusoba upublic protector usisiwe Mkhwebane. Okay, sure. Ngahlala naye ngalibeka udaba lasemaplazini balithatha nama-officials bahamba nalo ayihamba nawo then bangibuyisela incwadi ethi kuma-issues sokhela bameya owareyizile thina sidili nomuntu onjenganomlungu o-private sidila nama-department kahulumeni angawenzi umsebenzi ngokwemandate anikezwe wona. Sure. So ke sithi thina kuwena abantu who are best placed to deal with your issue i-commissioner yamalungelo abantu yama-human rights. Yes. Banginikeza information yonke ngabhala incwadi ngecela umhlangano nayo i-Commission of Human Rights. Okay. Bafika la kamasipala e-ofisini lami sahlala nayo phansi ngalanda bathi angilandi namanye ama-issues kubantu ngahamba umngeni wonke ngabalanda because bengizenzela mina lento ngoba isegazini. Okay. Yabo angikaze nje ngikujabulele ukugcindezela komunye umuntu. Okay. So awathatha sawahambisa kwangishikashika ke beshikashika lawo mark issues ngaze ngaphuma bewashikashika ingekho into eqhamuka senama follow up kuthiwa usibani bani uyena wade sebenza lama issues sekukanje ngabona ukuthi ayisebenzi leyo. I wrote a letter ngibhalela ikomiti la rural development ku national i-oversight committee edila nama issues ebheka ukusebenza kwa minister wa rural development. Yes, yes. Ngenhlanhla babe ne campaign nababayenzayo beze emngeni samema abantu basemaplazini bafika bawathula ama issues hayi kwahlukana bafika futhi kumina mahlukana ngazi ukuthi khona into ezokwenzeka phela bathela ukuthi ba ayosetshenziswa. Okay. Babuye bese ngithi mina before nihambe ikomiti nje before nihambe ngicela ukuthi ngidrive nani niyazibona lezi ndawo ngoba angifuni nihambe ningaziboni sikhuluma ngeendawo enjani. Ngabathatha ngabasa eplazini leli engihlala kulona mina iTriandra farm ngafike ngabatshengisa bathi hawu yathi nasithi ukukhuluma ngamaplaza ukhuluma ngomuzo wodwa nje okhona yabo kanti amaplaza ayisimo kanje abantu impela nje umphakathi omningi ohlalayo kanje umphakathi wakini bathi hayi ngathi nawo ngabathi ngase ngibatshela ukuthi even mina ekhaya indlu yawiso asambeni soyibona sahamba nayo nabo kwakukhona ngisho ucomrade uWanda Ndlovu. Okay. Sahamba ayibahamba bangabantu abazosilekelela
ayibagcina bengasilekeleli because inkinga ekhona kuyoqhubeka kube nje. Okay, yazi uya exactly ngiphendula into engizokubuzayo. Akekho mayongena noma kuthiwa konjani yabo umthetho omusame kanje ngeke uzubasiza abantu basemaplazini yabo so ekade sikwenza nokade sikachieve bekukulwa nje bekukulwa ngokunegotiator but abelungu mase bedonsa umthetho uvela uthi ufanele kube nje baningi mfowethu abantu abadlele izinto bahamba bayayichecka ukuthi isivuki kwenzeka kanjani babona kanjani ukuthi ngathi seyivusa ngeblocks leya nje yodaba abelungu bahlale befika emaplazini bedlule indawo zabo bayichecka nje nebala lakho yonke into bayazenzela so ke enye wena siyayize ngifuna ukuyibeka la ethi ngokubuka kwami ngibona ukuthi lento yamaplaza ayilungi ngibe sengiqhamuka nohlelo lokuthi khona emaplazini akube khona imali engizoyibeka yokuthenga eminye yemhlaba ukuze laba bantu because ngiyabona manje iyaphela ithemba labantu abanaholo abanandawo zokudlala abanalutho ngesystem ngiyaxolisa ngiyasikhuluma serious ngahamba noIbanganisa emaplazini wathi ebuye ekhaya wathi eke emaplazini kudlula mula kuphela yabo ya ngokubuka ukuthi ke lento ayenze labantu ngebasizakale normally wena umuntu waseplazini eba umeya ithemba labuya kubantu ukuthi yabona lezi inkinga esibhekene nazo because ngiyibonile commentation njalo uthi naye lo meya kubo bafika amaphoyisa now ngase ngithi mina kumasipala asibeke imali ikhona futhi la 5 million okay lo 5 million sizozama ukuthi sithenga amaplaza siphona la bekhona abantu okay because into esizama ukuthi siyenza sifuna abantu bamuve la baye empophomeni bashiya imali babo la ba create inkinga nakhona la empophomeni nathi sigcwele nani la neze ninkinga so ke leya ndawo kungabi white city yabelungu kuphela asithola imali sithenga umhlaba and ngikwenzile lokho siyabonga ngayibeka lo 5 million aqala ama processes ngiappointe ngaphointe umanager waka corporate services waqala wabheka amaplaza ngenhlalo sawathola one of the family lwakulona okay kwaba khona elinye ngaphambili aqala ama process okulithenga iplaza ukuthi kufanele lithenga but ke ngowami njengomeya sengiyibekile imali ngaqala ama process funa kibe kwi council i-council yo approve ukuthengwa kwalo mhlaba yes ilapha abakhona nenkinga khona ke ngeke ngikwazi ukuyichaza njengamanje kodwa ke iyagcina lento ingenzekile but part of that money 1.5 wazoyibalela lenkinga ngoba ngibe ngithi ngiyakuyona kodwa sidlule part of 1.5 million kwaba neplaza futhi eNottingham Road nakhona kufanele kwakhiwe khona izindlu kodwa umhlaba ufuna ukuthenga kuthengelwa abantu bangasekhona emaplazini so kwa ukuthi sithatha lo 5 million 1.7 million sayithenga because njengoba ngisho ukuthi uma ifika into yamaplaza bengisho kumela phezulu because into engiunderstanda kangcono so ke nalithenga leyo ndawo sayithenga kwenzekani pho ngayo sesilinde uhuman settlement ukuthi afake izindlu i-delay singakubona but thina njengomasipala sasesilithengile okay le mali yagcinisa le kanjena ke le yangakwazi ukuthi ithengele yamhlaba ngale ngoba siya kwi-council kwafika kwaba nenye i-dynamic yagcina imali ingasakwazanga ukuthi and njengamanje uThembi lo owayithathelwe owawisela umhlaba ukube sase sikwazile ukuthenga lo mhlaba kusho ukuthi wayangeke iziyenzeke leya nalapho ngikwenza nje ngizama ukuthi ngibona isimo sokuthi uyaphela 5 years abantu basemaplazini abasizakele and uma ngihamba ngale ndlela yale mthetho anginamandla okushintsha imithetho yasemaplazini le eParliament yabo so ile nto esishayile ngiphinde ngazama futhi siyabonga ukuthi ngenze lento ekuthiwa i-expropriation with a reasonable compensation okay iqalile ama processes because ngithi ngizama enye system manje ngizama ukuthi kube khona indawo engizozidla through le act le siyaqala nama processes kwa ukuthi ke ithemu ke iyaphela because ubuzama lokhu nalokhu phezulu kwalo mina nginekomiti kade sengilakhile la rural development elilula amalungelo amaplaza elinabantu baka rural development abantu basemaplazini wona kama sectors belihlala under deputy mayor because le nto yasemaplazini akuyona into kade singayisebenzi
Mukhuluma ngami nje mina ngisebenze kakhulu kunemhlaba Yeah. abantu abanayo through ama negotiations because njengomeya ngizokwenza example nje ngoba ngiyafuna lento ngiyathi khetha kusese sincane Yeah, ngiyafuna lento ukuthi iyazeke ngoba iyona engiyizele la Okay. Plus uyithanda ukubhubha yabo uhlele kanjani bakuchaza le plus. kuneplazi elinokhansela we-DA Okay. engacela ukuthi njengoba sesisene project okufaka i-service delivery lo plaza ngoba umlungu wakho unenkani futhi umlungu oyi-hardline ngampela kadlala ngacela ukuthi kuye yena waya yena ngoba ngithi mhlambe through isimo sebala elicishe lifane khonto engenzeka wabuya naye ekhaya ukuthi hayi leya ndoda ngeke leya ndoda ayizwa qobo Kwangana labelungu abakhona. waphoqeleka ukuthi ngisuke futhi mina njengomeya ngidrive ngiye khona ngiyohlala nomlungu wangithatha wangihambisa ibanga elide ehambe ngitshengise engifake endaweni ezinocadolo yonke indawo ethi lo ngeke ngize ngimfakele ngoba ngisamfuna ahlale la lo akufanele athole ukuthi nokuthi lokhu ukuthi nokuthi ngithi mina kanjani mina ngifuna ungitshela igama elilodwa ukuze siye emthethweni wena uyavuma yini wagcina evumile but ngizama ukuthi ayikho into yokuthi amaplazi bengingawasebenzi yonke le ngisebenza ngampela le njengoba ngitshela nje ukuthi ayikho into engingayizamanga khona abantu namhlanje engamenshina ngithi le mizi ilana nje inemhlaba ukuthi nokuthi it's because imini wayeyilwela lo yini Ngoba lento yethu esikhuluma ngayo asikhulumeli indawo yasemngeni kuphela sikhuluma eSouth Africa. Ungathini umyalezo wakho kubaphathi bezwe ngoba phela kushuthi lento uma uthi wena ingaphezulu kwamandla akho idinga abaphathi bezwe ithini imessage ongayidla? hayi iqondile ithi akushintsha umthetho Yeah. akushintsha umthetho le nje ngoba ngisho sengilwa mina esethe umuntu sengimnikezile ama-officials aka-rural development abuye umuntu athi mina yila abantu abangisiza ngibuyele kubona batibone esokhela Mina nje ingcinga engayithola zasemaplazini zithi abantu ban-develop aka-rural development bathengiwe ungasitsheli ngalo. yini-ke kuthiwa bathengiwe it's because ubanikeza umsebenzi bafike umthetho bawubuke umthetho ungavumi ukuthi basize umuntu omnyama ngale ndlela asuke ecala uzosizakala ngayo bese beyathi abantu bathi labantu banjani bathengiwe so nami bengitshele babumeya ayikho into esingasayizamanga kodwa so into esingayisho thina ilo mthetho nini nama-politicians shintshani lo mthetho awubasebenzeli abantu abamnyama Ngizathi ngiyalapha ukuthi uma uzongitshela ukuthi lo mthetho why ube difficult kangaka ngoba phela inhlangano obuyimeli iyona futhi esemandleni ukwazi. no into ebalulekile nje ngaphandle ukuthi mhlawumbe umuntu athi uzibeke eceleni ithina as ama-politicians Okay. ekufanele sishintshe umthetho ukuze impilo yabantu basemaplazini ibe right ngizokwenzela example namanje mina ngirep eMgungundlovu sidila nokufakela amanzi kunomphakathi khona la emngeni oke wacela amanzi eMgungundlovu hayi siphuthumeke sithi hayi sobafakela ibhoholi kwelinye iplaza umlungu afika ashaya phansi ngonyawo avimba abantu abazosebenza kuphumani la iseplazini lami hayi ngizama ukumthola senze i-appointment na umlungu kuhambe mina udeputy mayor waseMgungundlovu uGM wakhona siyohlangana nomlungu umlungu afika sitshela yonke into ethanda uyena lapha wathi ngeke iziyenzeke lo into seplazini lapha futhi nina niza la kumina nithi angifakele la abantu ngicela nilinde kuze kudlule ubusika nihambise le mpendulo engitshela ukuthi angifuni ihambise kubona labo bantu sididethe yinathi asihambise ehlobo le mpendulo singayihambise ebusika uthi ubalekela ukuthi ngoba isebusika abameya bayithola le mpendulo abantu bazoshisa amaplaza thina ngeke sikwazi ukutshela uwena lokho kufanele namanje sacela ukuthi lelo daba lithathe lisiwe enkantolo ngoba inkantolo yakhipha incwadi eMgungundlovu yathi uMgungundlovu kufanele ufakele abantu ama-toilet namanzi amaplazini kuphuma incwadi yenkantolo kwenye case eyayi-involve abantu bakamshengu yabo yakhipha lo ruling so now mase siyawenza umsebenzi sesivinjwa abaphathi bamaplaza sefana sibuyele enkantolo manje siyobuza ukuthi njengoba wakhipha le ncwadi sesivimbeka kanje kwenzeka njani siphezu kwalowo process ngizama ukutshela ukuthi imithetho singakhuluma singenze njani imithetho kufanele ilungiswe khona la kwakhiwa khona imithetho hayi ukuthi umeya ngashintsha umthetho ngeke akwazi naye lo khona uzohluleka naba bekhona baba nenkinga le problem ilokho iqhubekile lastly Yeah. Uyakhuluma impela manje bazongishaba. Uyakhumbula ukuthi sibe nembizo yabantu basemaplazini. Sure. There were over 3,000 people ababe attended lapha. Yeah. Uyakhumbula ama issues ababe wa raise. Yakhumbula. Kwaze kwafika ngisho uminister
waka rural development Yakhumbula. yayizwa lo so kwafika no MEC bakhulumela abantu and lento ayilungi because umthetho awukho correct awulungile umthetho Sasebenza ngani umthetho omdala kusho ukuthi awabagcina. awumdala nawo ngoba ukhandwe ngesikhathi se-democracy kodwa too lenient awubabhekelela abantu basemaplazini wenza kungenzeki wenza kube umlungu nje willing ukuthi athi ayibafethu kulungile kwenzeni lokho kodwa awukwazi ukumphoqa and uhambisa abantu indawo eningi and abantu abanayo abantu imali abasemaplazini imali yokungena inkantolo Mina hayibo uyangigoba ngikhuluma nawe nami ngaba omunye hayi ngisengikwenze konke kodwa ke njengoba ngisho iloko kufanele kwenziwe namanje sisadile nama issues but okubalekile ukuthi uhulumeni nje sifuna sathi uhulumeni ngoba ithini uhulumeni ukuthi kufanele sishintshe le mthetho because ngiyibonile futhi yenzekile uphethe kule mhlawumbe ungangayilayithela yona ngoba ingenile la kuma comment kubantu abebekade ngangibuza lo yambuzo kakhulukazi la emalokishini abenze mina ade bengikhula amanzi ephumela kunamawadi asebenza amavaterikani sifika kanjani ekusentshenzisweni kwamavaterikani abantu bangabinawo amanzi yabo nje ekama ekhori umshini sesavele saligoqa ipayipa usasebenzisa umshini okwashwa uthengiwe asekho isidingo sawo amanzi awasase ithini yani indaba yamanzi la kuthina wenini wayibona idinga ukulungiswa indaba yamanzi imali seba ngisho ushamanzi kanjani endaweni angekho khona thina sinamanzi eKorea ngakhule khona kodwa awasaphumi kunabantu abahlala nje for days for years abanye manje ithini noma mhlambe ngeke ngikwazi ukukhuluma kakhulu kuleyo ngicela ukuthi mhlambe nibuye ni invite umeya waseMgungundlovu i-district ngenzela ukuthi ngingagcini sengikhulumela uMgungundlovu district ekubeni ngiyikhansela nje we understand lo nto and nginganikezwanga imandate yokuthi ngikhuluma ngiyazi umuntu ogijimayo kodwa into engingakuthembisa yona ngoba sila eMpophomeni ngithi uyayibona le plant le nenxakanxaka eyenzeka la hayi umeya usebenza ngempela amanzi yonke indawo yatholakala and usebenzisa indlela ezahlukene ama boreholes uvikela kodwa we are still struggling mangibala nje lawo mawadi kuzoba right into enza ukuthi ngikunike some information yana encane ukuthi ngihlala ecomitini le infrastructure I know what is happening nele finance so but for more information ngiyocela ukuthi mhlambe umeya ke akayichaze ngoba uzoyichaza kangcono yena understand but into enginayo engineshow yayo ningi umsebenzi owenziwayo la ukuthi kwandiswe indlela yokusupply kwabo abanye ngikade ngibunga ngoba ngangitshela abantu ukuthi ngizoba nawe lokhuzani ziningi indawo uthola nama ezinye zazo angizazi uthola umphakathi wadulela unenkinga nawo ukhala ngazo but ke the next one engoyicela kuyisikhathi sakho kwazile ukuthi ube khona ngaso nathi ukuthi mhlawumbe sobe sikhona sinawo namalungu omphakathi ngingagcini kuyimibuzo kaSiyabonga kuphela because ngiyacabanga ukuthi emphakathi emaplazini ngifuna ukuza sihlale nawe sihlale nomphakathi ordinary omenyo uSiyabonga uze wona umphakathi uyikhulumele ke ngithola amanye ama views aqhamuka kubantu ungekona ukuthi aqhamuka kwena ngoba uyazi nani ninyamambala amanye osopolitiki vele kuthiwa hayi ngoba ekhuluma ukhulumela ukukhankasa noma kuyivikela no ucorrect ayikho many platforms tulela ema-social lezo ndawo ziyangikhalela kakhulu njengoba mina ngangikhethe umphakathi ukuthi ngibe umeya ayikho indawo ngeke ngize ngihambe bethu kuyeke ukuthi Siyabonga besiba nemhlangano ehholo sichaza intuthuko sibe nemhlangano yonke indawo ngesikhathi sisalida sibe na but nanoma inini umphakathi ufuna ukuthola ianswer uyoyithola ngoba ngokwe understanding yami umuntu ukwenze konke okusemandleni nakho ukuthi wonke umphakathi ujabule weniliseke ujabuke kodwa ke ama problems awapheli nayo lento ukuthi ama problems asemaplazini ayaqhubeka phela amaplaza ahlukene uyayisolve iproblem yala kuvukenye kwelinye iplaza uyekho ngizama ukuthi iproblem esazohlala until umthetho uzushintsha kodwa ngokwe service delivery angikubalanga konke mina esikwenzile but ngiyawukhuthaza umphakathi I showcase ukuthi uye kuleli ibhuku le service delivery uthenze ngitholaphi ku-internet ku-internet kukamasipala okay even nase page lami okay awusalitholisha ipage la alive lizoflata ku Facebook noma bengeyena umuntu othanda kakhulu ukuthi aposte ngoba ngikholela ukuthi menge kusizile fanele nje ngazi ukuthi sizene nawe ngikholela ufuna ngihambe ngitshela abantu engakasiza uSiyabonga yabo but ke for information enjenganale ngenhlanhla ngangithi mengabe ngikwenzile umsebenzi ngala ngoba besine page la kamasipala and ngangeke ngikwazi ukuba communication nami kukhona communication esemqashile ingakho Facebook kamasipala ne website
ngangine-attempt abantu bazoyi-access information befuna ukwazi ukuthi wenzani umeya ngesaziningi nomqulu lo we-service yakho le delivery and wenza bambalwa omasipala abathi abanale service delivery book. okay ngoba ukuthi khona umthetho ophoqayo ukuthi ayibe khona. Okay. But it's a book that I created ukuthi umphakathi futhi besil distribute umphakathi ukuze ubone ukuthi sisebenze safika phi. Abathathayo bathathe kusukaphi kuyaphi ngoba njengoba ngikutshela ukuthi even nala sikhona la ngafika la ngizothula into ya 5 million we Department of Lokuza Economic Development. Le mali esasicelela ukukhanda ukulungisa iHowick Falls nale ndawo imali leyo esayithola ngokufika kwekomiti elalidwa uSuprama Humapela naye kwi-oversight committee ya tourism. Owafika la saphinde sacela ku department wasinikeza imali ngenhlanhla ke project implementwe sesingasekho kodwa iqalwe sikhona imali itholakale sikhona bese kuyi implementation zama ukuthi kuningi but uma abantu bezofunda leli book bayobona ukuthi sisebenzile ngeke basho futhi ukuthi wenzeni ngiyalana sokhela ukuthi mawunginika leli book onginika lona manje le service delivery tshela abantu ukuthi abahambe wangikhombisa ukuthi ayikusetshenziswe ngifake ugesi afake amanzi abantu bayathola amathuba emsebenzi usho njalo ngisho njalo futhi ubusebenza usuku nemini ukusikhathi ukuthi nombuzo ngifuna ukubuza makuqeda imali ngifuna ukutshela ukuthi mina ngibanga ileader ngokwe position mina kwi-struggle sami sokulwa izimpi zabantu basemaplazini versus abelungu basemaplazini ngigcine sengijoyina i-organization ngagcina senginekhundla isikhundla bengisebenzisa to the advantage yokuthi ngisiza abantu angikaze ngifuna isikhundla professionally nguthisha yabo and bengizile iziphi nguthisha ngingenankinga but ke i-organization manje ngizothatha ukuba umeya ngajabula ngathi hawu sekuzobaluleka and ngilwe kakhulu mfowethu mina ngithi but ngeke uqedeke phela inkinga zabantu yabo ngivumelana nalokho kuyona yonke iservice usebenzile wangichazela izinto usuku nemini wavuka but umbuzo engivala ngawo ukugcina zenziwe izinto ufake ugesi abanye abantu bayitholile amathuba emisebenzi guqukile izimo zabantu basemaplazini konke kwenzekile usomqulu kuna abantu bangabe bawuchecka kwi-website that means mayenzeke kanjalo abantu kumele babe happy pho uhambe kanjani umngena ngisho inkondlo yami buza umbuzo uma sezenzeke zonke lezi zinto ezinhle kangaka uhambe kanjani ezandleni zenu umngena uma bekuthi bekusetshenzwa le ndlela obunisebenza ngayo hayi ke ngathi umbuzo wangelinye okufanele kuphendule ngelinye ilanga ngoba la besizele lokho sisiqedile akwazi ukusetshenzwa kangaka usungiphathele ngisho into enkulu kangaka ngitshela ukuthi kusetshenzwe kangaka sizophinda sibe nenye inhlangano ke la sizohlala khona ungiphendule ngoba ama-answers umbuzo omusubuziwe kufanele answer ibe khona whether yinhle whether i-wrong ngihlekisa ukuthi yona futhi ezophinda baye ukuthi bazobuka le video futhi again ngoba kuzokubuza kanjalo nje ngithi uma ukuthi kusetshenzwe ngale ndlela ekusetshenzwe ngayo abantu bagculisekile abantu basebenzile uhambe kanjani umngeni hayi no ngicabanga ukuthi ngiyophinda ngikuphendule kodwa nje ngingakusho nje kugcizelela ukuthi asisho ukuthi sisebenze to the satisfaction of the people baze baneliseka kodwa sikwenzile kade kufanele sikwenze and ke umzabalazo uyaqhubeka namanje sisasebenza sawuphinda sisebenze nangelinye ilanga labalandelayo bayofike bangene ecathuleni kodwa ke sisebenza ukuyibuzela nje ke phuthe endala nje sekixokela la wathini kuwena uzwa kuthiwa la iqhuzile inkondlo yasiyabo kaphungose usuyizwile because ngibuka WhatsApp wangitshela ukuthi yona video forward many times yathini mawuhlele ekhaya singena inkondlo ithi uhamba kanjani umngeni uthi uvula iTV uyayibona uthi ulalela radio uyayizwa ikwakuthini kwena ngezinto engimenshina lapha hayi kwanginikeza ithuba lokuthi ngenze introspection nami ngibheke ukuthi ngempela na umbuzo uqhamuka yes and sonke sasinga-expectile ukuthi ngenzeka kanje yilaphi la sihambe khona wrong yilaphi la sihambe khona kahle so empilweni-ke umuntu nama-side awu-2 but omdala ngicela ukubonga usifuna ukubonga kakhulu ngiyacabanga ukuthi kubantu abasilandelayo nababukayo ningakhulu esokufunda sijabulela nje ukuhlala nawe ukwazi usaniphekhele izinto mina mangaba honest kwena kuningi kakhulu engikufundile kuningi futhi
qinisekisa ngakho mangidlela ekhaya ukuthi kuhamba kanje and we'll make sure ukuthi ngoba si-invite wena anyone from any political party because lento ayikho into ezoncika kwi-political party ngisangisho ukuthi ngisho ngafika umuntu ephethe i-drink yabo akuniki ngofike ngiyithenge bese ngibuza kodwa nginikile imali yokuthenga i-drink ngowubuze kodwa umbuza bese ngingawubuzi lapha but ngiyephuza into ukuthi everyone is allowed uyamenywa ukuthi angakwazi ukuthi abe ingxenye yethu uma ezizwa khona yonke i-team khona esebenzisana nayo khona umfana uFrancis umfana weKhaladi khona uDida Black bese bakhona umfowethu uhlukanisani mfokazuma siyabonga kakhulu ukuthi nisilekelele bayilida siyabonga siyazi ukuthi unesikhathi namajuices omphakathi but ukwazile ukuthi ube khona imibuzo yethu iphendule ngendlela esijabulisa akwenzeka ngazi nakanye ukuthi hayi angikwazi ngizophendula ukuthi lo mbuzo ungigcwaliselile impela Siyasebenza baba. Abantu bafuna ukwazi